abantu kahle baqala ukuthi bafuna ukucekela phansi umNazaretha ababuqede ngoba babona ukuthi ibona obuma endleleni yokuphumelela kulezi zinto abayifunayo. Baba inzima kakhulu indaba kodwa cha ngicabanga ukuthi ngenxa yesikhathi kumele ngibuze imibuzo manje emibili yokugcina. Naka ama-Muslims baba into eziningi esizenzayo nabayazenza ngikhuluma ukuthi nje fashion mulibone ukushanga intshebe engicasi nobaba unayo nami nginayo amanye ezishaya nangehluthu so sinabo ubudlelwano thina nama-Muslims ngoba ngangezwe umunye ethi-ke umprofessor wabo kuthiwa wokugcina owehla and muzwa umnyaka yabo engazi ukuthi i-early no-1910 bathi uProphet Muhammad uyena owehla kokugcina ngci kuba prophet bonke abasaki bathuna so ngicela baba usiqalisele lapho sinabo ubudlelwane thizeni nama-Muslims nakuba ngeke ngithi sinobudlelwane kodwa yazi khona into abasihlula ngayo. Bayakholelwa entweni yabo bayalifihla igugu labo. Thina iphutha lethu imlomo yethu sikhuluma sikhulume nezinto ezinjula kaNkuluNkulu nezinto ezimfihlo kaNkuluNkulu sigcine sizinekela abantu. AmaSulumane ngeke uyazi imfihlo yawo. Futhi enye into asihlula ngayo amaSulumane asigeje isikhathi sokuthandaza. Awasigeje isikhathi sokuthandaza. Asihlula ngaleyo nto. Ingakho lezi zinto ayizona ngeke ngasho ekuqaleni ngathi amaNazaretha akufanele ngaba ayahlupheka. Ukube sigcina yonke lemthetho imiyalelo kaShembe nemfundiso kaShembe ikhathi zokuthandaza sigcina zinjengoba zinjalo. Uyabona uma ungaqala namhlanje ugcina ikhathi zokuthandaza njengoba uShembesho ungabona imehluko omkhulu kabi. Ayisihlula amaSulumane ngaleyo. Akuzwa baba ilokho ngifuna mhlambe ngiyayithola. Mhlawumbe ke njalo uzothola ukuthi uShembe akakudrivele lapho. uShembe unezakhe inhlelo zokuthi mayifuna ukukufikisa la afuna ukukufikisa khona fanele ufike kanjani hayi ngelotho ngoba naye ilotho mhlawumbe uzothola ukuthi nobubi bayo eyenza mhlawumbe ingabi yinhle kuShembe ngoba you should ask yourself ukuthi bangaka abantu wena mawina imali ama-millions bangaka abantu abakhalayo ebebefaka imali zabo nabo when uyajabula bona bayakhala uyayithanda yini uNkulunkulu leyo nto na wakwenye into uvuka kwenye ilo mbuzo kufanele uzibuze wona ukuthi uShembe uyahambisana yini naleyo baba ejubile ngesikhathi base ngishilo ngiyathola ukuthi inkosi la ngiyakuyasho ukuthi kodwa nje ikhonzeni uNkulunkulu ama-Muslims ayinkinga kodwa manje ngicathi mina safuna waligcinisa wasaligcina awaligcinisa abantu kodwa uyazi ukuthi enye into angachiguli kuyona amasiko awo thina sinenkinga yokuthi sifuna ukuzimixa. Iproblem yethu leyo sithi samaNazaretha kodwa uthola ukuthi manje sifuna ukuzimixa. We are too apologetic thina ungathi senza isono noma senza iqala ngokuba amaNazaretha. You understand? Uthola ukuthi abanye bethu ukuthi kuyisabatha umuntu ayeke ukuyisabathena aye emngcwabeni ngoba ufuna uku-accommodate abantu abangesona athi uzothina umakhelwane. So ngamanye amazwi wena you compromise i-religion ukuthi kubenefit abantu abangewona amaNazaretha. Ngamanye amazwi wena unyathela uShembe noma ujabulisa omakhelwane bakho at the expense of uShembe wena. Manje ke uzothinike lapha ukhumbule laba abantu abazilutho ngoShembe wena onolwazi okugcina nje ngale endwedwe kwanodwengu kushone intombazane inomngani wayo oyinazaretha. Le ntombazane iyashona yilona iNazaretha. Lo mngani wayo oyinazaretha weze emngcwabeni ngesabatha ingcwatshwa ngesabatha le ntombazane.